uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela uma nobaba egameni lenkosi uJesu, ngibingelele nabazalwane egameni lenkosi uJesu. Baba, bengicela ukudlulisa iphupho engiboniswe kulona, engiliphuphile, ngiphupha engazuthi ngime endaweni ephakeme entabeni, ngibona imizi enhlobonhlobo, imizi yabazalwane nemizi yabantu abangakholwa. Mengibuka kule mizi ngibona abantwana belungiselela ukuya esikoleni, ngibona abazali besiza abantwana bebelungiselela esikoleni, ngibona abantwana bephuma beye esikoleni, ngiphinde futhi ngibabone sebebuya beye esikoleni. Ngase ngizibuza ngaphakathi kumina ukuthi kwenzakalani, mase kwakhona ivoice engiphendulayo ethi buka. Ngabuka ngabona abantwana abaphuma emakhaya abazalwane bebekwe izandla, bekhulekelwa before baye esikoleni, baphinde futhi babuya babekwe izandla mase bebuya esikoleni. Ngaphinde futhi ngakhonjiswa abantwana abaphuma emakhaya abangabekwa izandla, ukuthi ngenkathi bengabekwa izandla bekukhona indoda eme phambi komnyango kuwona wonke umuzi womuntu wabantwana abangabekwanga izandla. Le ndoda ibifake impahla ezi-grey no black, imile ilinde ukuthi umntwana aphuma esikoleni noma esebuya. Ngenkathi umntwana engakhulekelwanga, ubevele indoda ivule la ngaqaleni kwenyama, eqaleni kwezinwele, ivule umntwana lapho iphenqa inyama, mase kuba khona imbewu eyitshalayo. Mayitshala le mbewu, umntwana ahamba esikoleni abuye, mase buya ekhaya ikwazi ukungena indoda ekhaya yenza kwenzeka ungalungi, kuxatshwana ekhaya, kube nomsindo, abantwana bangalaleli. Ngibonile ukuthi usathane le ndoda edifake izingubo ezi-black, kodwa abantwana laba bakhulekelwe beyingakwazi ukungena ekhaya layo ngoba abantwana bebebiyelekile ngomkhuleko abawukhulekeliwe ngenkathi bephuma ekuseni noma sebebuya futhi esikoleni. Ngithe ngisamangele kanjalo, ivoice libekade ilokhu ingichazela ithi angibuke, yamemeza kakhulu, yamemeza kathathu, yathi abantwana mababekwe izandla, abantwana mababekwe izandla, abantwana mababekwe izandla. Amen. Bazalwane, iwona lo mbono engiwubonile egameni lenkosi uJesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ekuseni Baba, ngiyabingelela ubaba nomama, ikhaya lezwi kanye nentaba yendlu kaJehova. Ngicela ukuthula ubufakazi. Ngingomunye wabadlulisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe yonke yomusa. Ngike ngaba nomntwana owesihlobo sami obekhulelwe, kusho ukuthi ingane iyashona. Wathi maye esibhedlela wathola ukuthi ingane isishonile. Bamhlalisile-ke esibhedlela kusukela ngoLwesine, uLwesihlanu, uMgqibelo, iSonto, bemzama ukumfaka izinto zokuthi bamsusele khona ingane izokwazi ukuthi iphume. Kodwa akwenzakalanga. Kwathi ngeSonto nje ngibuye enkonzweni, kwaba nje nezwi elithi hamba uye kulo mntwana ufike umnike umkhuleko. Nangempela ngenzile, ngafike sakhuleka, ngamcela ngoba isikhathi besidlulile singasavumelekile ukuthi asingene ngaphakathi, ngathi asiphumele ngaphandle. Ngamcela, ngathi nje akawubeke esiswini, sakhuleka, ubaba wasikhulekela. Emveni kwalokho sasisho uRomans 10 uvesi 9. Ebusuku kwalapho ngo-1 ube sekuvele sekuqaqeka, bekade kubophekile, utetile noma ngabe ingane ishonile-ke. Kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabona kakhulu amandla akhe ngempela. Lo mkhuleko uyawenza, udlala indima enkulu enkulu enkulu. Angazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi abantu ubatshele, ngoba abantu abayikholwa. Abantu abakholwa ukuthi ikhona into enje, kodwa nje ngomunye ofakazi ukuthi hhayi, asibambeleleni ezwini likaNkulunkulu, liqinisile, linamandla. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ebusuku
Ngiyabingelele kubazalwane basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ekhaya kwaNsibande, ngibingelele uma, ngibingelele nakuwe baba uNsibande nekhaya lonke egameni lomfuthu uJesu Kristu, amen. Ngithi ngilethe ubufakazi bazalwane ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Kwathi ebusuku ngiyiguqile ngilalele inkonzo ngoba idatha ade nginganayo, so sasey'ngena zibaningi, so ngangikade ngilalele zonke kanye kanye. Uma ngithi ngiyezwa ngiguqile ngisalalela inkonzo, ngizwe umuntu uyakhala, kanti umkhulu uyakhala ekamereni lakhe, uphupha kabi bazalwane. Ngathuka, ngavele ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngakhuleka bazalwane, ngakhuleka ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngalibiza leli gama lithi uJesu Kristu uyinkosi, ngamuzwa esethule. Ayi, linamandla impela leli gama. Ngithi udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Hhayi, linamandla igama lithi uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Linamandla kakhulu. Ngike ngaphathwa yizinyo, bese ngiphatheke kabi ngithi Nkosi yami sengizohamba ngokhipha izinyo ngoba akaze ngiyalikhipha izinyo empilweni yami, kodwa belingiphethe kanzima. Lithi mase lingiphethe lihlangane liqabula ikhanda, ngivele ngiphathwe yikhanda, ngithule ngabe ngisakhuluma. Ngabona ngathatha umkhuleko ngathandaza umkhuleko kababa lo kaMeyi 18. Ngakhuleka ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, lahamba laphela. Kwamanje ngiyaphila, angikaze ngiyikolikhipha, ngiyakwazi manje ukuxubha ngamanzi abandayo. Bazalwane, ngiyaphila ngalo leli gama lithi uJesu Kristu uyinkosi nomkhuleko ka-18 Meyi. Siyabonga baba iy'mfundiso zakho zonke nokusifundisa ukuthi ey'meni esihlangana nazo singahlezi siza kuwe sizocela imikhuleko, usifundise ukuthi siyikhulekele thina. Baba siyabonga ukuvuma ukugitshelwa uNkulunkulu egameni lomfethu uJesu Kristu. Engathi uNkulunkulu engakugcina wena nomndeni wakho wonke. Siyabonga nangey'mfundiso zama asinikeza zona Nkosi yami njalo ngoLwesine, ziyasakha kakhulu. Sithi uJesu Kristu uyinkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa baba ngokudelete. Hayi, ngicela ukuletha nabo ubufakazi nami uNkulunkulu okuhlanganizele khona. Uboy ubedinga amateko, sinemali ewu-700 kase ngithi akahambe kayo wabheka. Ngathi kuye sengathi uNkulunkulu angakusiza uthole angangalowo mali oyiphethe, kube ilawo owafunayo. Ayike wahamba-ke, owafica-ke eyiphrayizi enkulu kuno-700. Lo bemsiza osebenza esitolo wamisa kumphathi, bambuza ukuthi unamalini, wathi uno-700. Bamnikeza-ke amateko, bamnika nesikibha. Hhayi ukuthi beqonda ukosithenga, befuna amateko nje kuphela. Base bemnika isikibha esibiza u-250, namapheya awu-5, ama-secret socks nespray samateko mahhala. Lezo zinto zizonke uthe bekuyizinto ezizoba 1,500, kodwa wayithola ngo-700. Ngisalokhu ngimbabaze njalo uJesu ukuthi muhle empilweni yami. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukubingelela umama Ntsibande nobaba Ntsibande egameni likaJesu Kristu. Ngibingelele ekhaya lezwi, bazalwane bonke nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukudlulisa lobu bufakazi kunomakhelwane wami oye waba onengane efake ipeni leli lomsizi endlebeni. Umuva walo lokhu kunerabha wakufaka endlebeni ngoLwesine.
bedlala yaqhiphukela phakathi irabha. Kwasala lokhu kuyinsimbi, irabha yangena endlebeni yasala phakathi. Wasaba umntwana ukufike asho ekhaya. Wahlala nayo irabha uLwesine, uLwesihlanu, uMgqibelo waze washo ngeSonto. Lokhu eyixukuxa seyingene phakathi irabha isisithela, isabonakala useqala ukuthi indlebe uyayizwa seyibuhlungu, ayisezwa futhi indlebe. Uma wakhe-ke weza kumina engibikela lolu daba, washo ukuthi uselungiselela ukuthi umntwana aye esibhedlela ngakusasa. Ngathi mina hayibo, angaya kanjani umntwana esibhedlela eyela irabha? Hayibo, uRomans 10 ekhona uvesi 9, umntwana mehlisa umlethe la sokhuleka naye. uRomans 10 verse 9, irabha izophuma. Mingaphumanga manje eqeda ukukhulekelwa, eqeda ukusho lo mkhuleko, ebeka ifoni endlebeni, izophuma ebusuku irabha. Wathi yena, hawu sengipakishe yonke into nje ngiyahamba. Esehlele imali ela ko-700, kuyabiza phela ukusuka la uye eklinikhi, ezofika adluliswe eklinikhi, ehamba nomuntu omkhaphayo futhi ukhokhela abantu abawu-2 imali eko-700. Ngithanda ukusho ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo simkhonze ngempela. Umntwana wakhulekelwa, wakhuphuka wayekhaya ngimshiso lo Romans 10 verse 9, ebeka ifoni endlebeni. Umntwana irabha yaphuma kungakabi nayike ebusuku. Uma wakhe bekungathi uyaphambana, ethi angimazi uNkulunkulu onjena mina, ngiyambonga uNkulunkulu walo Romans 10 verse 9. So nje siyambonga uNkulunkulu Baba, siyambonga ngempela. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Siqhubeke nje simkholwe, simethembe uNkulunkulu esimkhonzayo, ngoba ulinde thina ukuthi asibone ukuthi simethemba kangakanani, simkholwa kangakanani. Ngiyabonga kakhulu. Bengidlulisa nje lobu bufakazi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, umntwana kabangesayo esibhedlela, uright. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba nomama wami egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu Baba. uNkulunkulu lokhu nje eqhubeka eqinisekisa ukuthi ubaba uyasikhulekela. Ngiyakhumbula ubaba uphinde wagcizelela enkonzweni yangoMgqibelo, wathi ubaba uyasikhulekela nathi. Baba, uyaqinisekisa uNkulunkulu. Ngithintwe umunye umzalwane ejabulile, kanti nami ngizothokoza, ngibabaza uNkulunkulu, ethi nje uthelele wabona sikhona la enkonzweni la ebrentshini sicula. Wangena baba, wangena wathi, eyi, aniwazi amadoda ala ngaphandle, nqwaba yamadoda azongizela. Uthi wakusho baba waze waphindele. Uthi kwase kuba khona izwi lithi, hayi, ingelosi. Yo, uthi nje lo mzalwane wathi, hawu, kanti si-protected kanje. Ngathi ma ngilizwa leli phupho lo mzalwane, ngathi ma ngithokoza nami ngase kwangathi nje kukhona izwi lithi Mkhuleko. Ubaba njengoba nimbona yena engena, ethi kunamadoda azungezile la esontweni. Imkhuleko kababa. Ngase ngiyakhumbula ukuthi nangelinye ilanga ubaba wala ekhaya wake wathi ubone kuqhamuka inyoka enkulu kusendaweni esesihlabathini, iza kuyena. Waqhamuka baba wayishaya, yafa. Waze wamangala ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ukwazi ukuyishaya kanye ife kusesihlabathini. Siyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu aze asigcinele ubaba, ambusise nomama wethu, anibiyele nomndeni wonke ngeHubo 139 uvesi 5 no-6 egameni lenkosi uJesu Kristu inkosi. Baba, siyabonga. Amen.